bayalokhuza baphila ngokuncela imphambili yamadoda. La madoda lawa agcwele la athwele wonke. Kuba nje ukufika laphayana uyahamba-ke phela lo baba wakho ngihamba kunanezindlu laphaya and uncela nje uyagwinya. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Nina bekashana kamenzi apho zomlaza ngameva nina bendlondle nophaphe ekhanda enhlala nasezantsi ifunda zezonke-ke ethe chithisa-ka eNingizimu Afrika. Siyabingelela lena-ke i-Black Life TV igama lohlelo-ke izipande zama-Afrika. Sila kwelikabhanana eThekwini igama lami Kingsicaka ngalapha kaluqa nganzakwethu angibingelele ngibonga uthando i-support and ekukhombisa njalo njengaze masihlangana siyabonga kakhulu. Siqhubeke-ke siza ukuthi sithini isigaxa esize ngaso kulesi sigaba sanamhlanje. Sabona ntombi. Njani futhi? Okahle. Ngiyaphila. Navele ngixakeka ukuthi abantu abahlala nje baney'nkinga. Nawe unenkinga? Nginenkinga enkulu kabi. Ngane yakwethu ubani lo? Igama lami nguNosipho. Owakashange ngizalelwe eShowe ngakhulela khona. Ngithe uma sengiqeda isikole-ke ngase ngiza eThekwini ngizofuna amadoda. Mana-ke tshela mina ngempilo yakho nje sasikoleni kwakuhamba kanjani? Sayithini iy'sheli? Wagcina uvukile kodwa noma waze Hawe ma, khona esikoleni? Ngavuka phela ngoba ngithe ngiqeda umatric nje. Ngithola ingane ngoSeptember ngizothi 17 ngoDisemba. Hawu, okay. Oh yeah. So kuse-right wena nobaba omntwana? Hawe ma, into kade yaphela le. Kanti ingane esichitho? Angazi kwenzakala. Uma kwakhona ingane nje kuphela yonke into? Kuphela yonke into nje ngokujwayelekile. Angazi sokwenzakaleni. Ngane yakwethu. So njengoba usho ukuthi ekhaya nibangaki uzalwe emndenini noma kanjani? Ekhaya imina ngedwa. Kodwa abazali sebashona ngikhule ngihlala nogogo. Okay. Hayi ugogo ozala ubaba. Ngikhule ngihlala naye. Isimo besingekho kahle but-ke besingaze silale singadlile. Salaze sihlanganise. Ngase ngaphoqeleka ukuthi mangiqeda angize elokhuzini eThekwini ngizofuna amatoho. Angizanga. Khona omunye u-auntie ophethe enye inkampani yaklinwa, mhlawumbe uklinwa izibhedlela. Uyena-ke wathi angimsendele into zami. Wangitholela-ke umsebenzi ngase ngahamba ngahlanganisa imali yokuthi ngiyoqasha. Ngase ngahamba ngayohlala emqashweni-ke ngasebenza. Ngenxa yokuthi-ke bengishizila. Angithi manje sekufanele ngirente la. Ngithenga ukudla kwala. Kufanele ngihambise imali yokudla kugogo plus khona nengane ngiyi-single parent. Ngigcine-ke sengishaya i-side hustling e-salon because ngiyakwazi nokuluka. Bengithi mangingasebenzi ngapha ngihambe ngiye-salon noma mhlawumbe mangingena ntambama ngihambe emini ngiye-salon ngiyophuthuma lama-client lawo. Ngihlalile-ke ngiloko ngiphanta kanjalo. Kwathi nje ngelinye ilanga ngike esaluni khona nje iclient nje kwasekuyiclient lami nje lelo. Li-right nje linemali nje. Ngize ngimbuza ukuthi hayibo wenza kanjani usebenzaphi? Hayi angihleke athi hayi ngiyokutshela isikhathi mase si-right. Ngithi mina hayi okay hleze ngithipha. Kwaze kwafika isikhathi-ke lesi athi khona uzohamba nami eGoli. Uyohlala eGoli uGeli. Mayehamba nami eGoli hayibo ngisho ukuthi ayingeke anginayo mina imali yokuya eGoli. Athi hayi khululeka yonke into nje izoba kumina wena nje uwena nesikhwama sakho. Avail yourself, yeah. Cabanga sagibela ngisho ibhanoyi ngangiqala ngangi-excited ngale ndlela. Abanye babe eGoli baqala emabhasini. Lutho mina ngathi ngiqala nje ngabe ngidiza. Asas. Hayi-ke ngihambe-ke sifike eGoli bahlala eflatini. Bahlala eflatini nje bawogeli ngibona ukuthi hayi cha kwaze kwa-right-ke la bayasebenza. Abanankinga nje mina ngagcina yabo ngase ngumuntu engathi ngisebenza khona yabo ngisebenzi ayikho into ababengangenzeli yona.
okhona la eflatini. Mhm. So wena Abangani bakhe lo Geli lo engisuka naye e-KZN. Ukudla, ugqoka into engiyithandayo, babuye bengikhiphe. I think kwaba u-3 months ngihleli nje kanjalo kulo ngenzela. Kwathi after 3 months or 4 months leso sikhathi basho-ke ukuthi-ke iyaqala-ke manje-ke indaba-ke yokuthi kusetshenzwa kanjani. Hhayi, sihambe-ke ngelinye ilanga le besebenza khona basebenza eklabhini kuyi-club. Sahamba-ke safika khona. Into nje eyangithusa ayibo ngathi uma ngiqhamuka laphaya amadoda wodwa agcwele khona laphaya. Abantu besifazane nje ithina kuphela, su-5. Oh yeah. Hhayi, ngithi ngiyabuza ngithi hayibo, Sitha kanti kwenzakalani la? Kwagcwala amadoda wodwa. Athi hhayi khululeka ngizokuchazela uma sesike endlini. Only to find out ukuthi bayalokhuza. Baphila ngokuncela imphambili yamadoda. La madoda lawa agcwele la athwele wonke. Kuba nje ukufika laphayana uyahamba-ke phela lo baba wakho. Kunanezindlu laphaya. And uncela nje uyagwinya. Hhayi ukuthi nje awe ma, hhayi-ke ngagcina-ke sengilokhuza-ke le nto-ke sengiyenza nje. Enjoy. Sengiyi-enjoya. Kwaze kwafika ngicabanga ukuthi labantu laba abangale labo baba laba. Ngicabanga ukuthi mhlampe base bekhathele noma mhlampe kunesikhathi mhlampe kubona ukuthi mase beyenze le nto isikhathi esingaka bashintsheni. Nithola abanye abafresh futhi. Ngoba kwavele kwathi nje kungonakele lutho. Hayi babasasifuni. Including nalo kulandile. Sonke Yaro. sonke babengasasifuni. Wagcina sekuphoqa ukuthi umuntu phela nomuntu akaphindele kwela kubo. Akekho sazokondla omunye. Yo. Hayi umuntu wabuya-ke ile kwashuba khona ngempela ngoba leya nto kahle kahle angazi ukuthi ngingayithini ngoba manje indlela enginenkinga ngayo angazi mangingathola mhlampe umuntu ongangisiza ngoba le nto ngathi isebenza ngokuthi mangibheke ngibizela amadoda nje mina. Amadoda angazi noma ngiyajola noma ngidayisa ngomzimba. Angazi ukuthi kwenzakalani kumina. Yini kwenzakalani kanti njengamanje? Ngilala nje namadoda. Ahlukahlukene mhlambe ngiyalala namadoda awu-6 ngosuku. Hawu sesingeke. Kanti ngakanani lento yakho? Hey, ufuna ukuyibona? Hayi cha. Bengibuza nje ngibuza ngidlula futhi ngekho ukuthi mhlambe ngi-interested ukubona nestuff. Bese sengingakukhombisa phela manje ukuthi mhlambe uzongisiza ngoba nje sengikhathele. Sesumusa wakho hayi ugcine ku mina into engifuna ukuyazi ukuthi le nto osuyenza njengamanje uthi sekufana nokuthi udayisa komzimba awu-understand noma uyathandana noma kwakuphila nje ang-understand noma angizazi nje ukuthi ngiyini ngikuphi. Okubuhlungu ingane yami ngiyikhumbulani. Kade ngagcina ukuya ekhaya, angisayi nje ekhaya. And ekhaya bajwayele ukungibona abantu bangasekhaya and bayasho futhi ekhaya ukuthi hayibo uSipho simbonile. Nanokuthi-ke into esingiphatha kabi kakhulu abantu bangasekhaya bayangibona futhi bayasho nesho bayasho nje ukuthi ngiyabonakala ngoba khona umuntu esasifunda naye wakwangibona washo ukuthi hayibo usakhona Sipho kade sagcina kanje washo ubani ukuthi wakubona ini. Manje-ke angazi makuwukuthi khona mhlampe usizo ongangitholela lona. Makuwukuthi mhlampe ngingaya mhlampe esibhedlela makuwukuthi lento iyadraineka phela makuwukuthi konke lokungcola kwabo laba abantu kugcwele la kumina noma mhlampe imimoya angazi noma makungathiwa mhlampe ngitholela umuntu noma owesiZulu noma nombani-ke emakhaya obukile. Ngingajabula kakhulu because nje ayi impilo yami ayisafani nakuqala futhi angiboni nje ukuthi iyobuye uphinda kuhlangana.
Kodwa ke mntama ithemba alilahlwa ngoba mangibuka wena awuzange usuke straight uye uthi uyothwala kodwa ngenxa yokugacela kwempilo ugcina seweheheka ekuthenini ube isikiki sokwamukela zonke ley'thwalo zalamadoda. Manje bebekugada ngale ndlela ufuna mina ungichazele back lapha esitorini sakho ukuthi bebenigada ngale ndlela lento neyigwinya and there's no way ukuthi uyiphimisele. Noma ngeke ngisho ukuthi bebekugada but Automatically. ngale ngathi ekutshela ngithi vele uya lapha nje vele Yeah, usuyazi understand. ukuthi uzoyigwinya imali ucabanga nemali. Angifuni uqamba amanga ayikho nje into eyake yathi hhayi ngiyothi ngizame indaba yokuthi ngingagwinyi ngibafihlela. Bengiyigwinyela nje. Because wena kubalulekile ukuthi ube nemali uphile. So wena from uma uqhathanisa ngoba uthi ufika lapha waqala waphila impilo emnandi uyishayela endlini usoka like i-cleaner. Uma usushintsha usuhamba nabo usokwenza lo msebenzi. Yiphi imali ocabanga ukuthi yayingcono to you? Le ababenginika yona nale engiyithola laphaya. Yayinkulu le engangiyithola laphaya. But ukube babenginikeza i-option mhlampe bethi ngoba vele abanaso isikhathi and kulo 3 months bengibasiza. Mina ukube wangitshela nje uSitha ukuthi hayi lapho njengoba sisuka la siyokwenza u1 no2 no3 but if wena awukho comfortable with that ungaqhubeka ngoba vele besivele sidlalela nabantu ngangizokhetha kona ukuthi ngihlale lapho. Bona nje bakafanele bangitshele ukuthi ikhipana. So tell me ngawe ke ngoba unayo umntwana obviously should ucansi uke walenza before. Kula madoda nje beside lento niyenzayo akukho naningalali nenhlobo. Sasingalali okunye futhi lokho kwakungithusa ukuthi hawo Niphushuzela nenjalo kodwa nje kuona nje nenza lento kuphela. Angilali nithi nifika nje nibe niyokukhumula ke ngale nigqoke yabo engathi niya strip. Yeah. Nigqoke kanjalo bese ke ikhehla lakho uzokukhetha leli lithandile shoot ngaleso. Ngisho ngaba u15 usuke nje uzoye. Wena phuma la ungene la. Phuma la ungena different sizes. Ngani yakwethu akubona obukhulu. Bo. Yabo nje manje. Angazi ngoba ngiyacabanga ukuya emakhaya. Still ngizofika emakhaya ngenze lento kuhlazeka ugogo. Cha nje ngingakochaza okay ngiyakubona lokho. Sengisho lokho nje kwalamadoda lawa angilalayo. Shuthi phela ngiyobutha nje yonke into yangasekhaya mhlambe nobaba bakomakhelwane. Manje angazi ukuthi mina ngifisa ukuthi nje ngithole umuntu ozongisiza mase ngi-right mase ngiyagoduka ngiye ekhaya ngiyoqala kabusha. Shuthi ngenye indlela wena into enye kubaleka esuke ekhaya ubuka indlela osuphila ngayo manje ukuthi uzoba ihlazo kakhulu ngasekhaya. Ngizoba ihlazo ngizophoqa abantu. Ngoba automatically niyibona usasifubeni sendoda. Ngingazi ukuthi kanjani. Futhi lo ndoda kukancane ngizophinde ngiyibone. Hawu. Kuba ukuthi nje ngiyayigcina ngingaphinde ngiyibone. Ushama 110. Bo, ngingazi. Kanza kwethu angazi. Mina ke okwami mhlawumbe ngilalele nje ngivula indlebe ngizwa abantu bangokela bathi nangu eza naye yakhe insumansumane. Mina nani niyazi sihlangana nami comment section uyalike uyaviewer uyibuka yonke ivideo ngosiyami uzokwazi ukuphendula into engiyibuka i-attendance yenu ile ukuthi niphawule into enisuke ningaqedanga uyibuka ibuka yonke nje bese uyaphawula ke after that uphawula into enosuyazi. Kanti ke okunye njengoba ekhuluma nje asihlekisi ngey'nkinga zabantu la into esiyenza ukuthi umuntu uma khona usizo singamtholela lona simlekelele umuntu wesifazane lo unengane unkosikazi womuntu wangelinye ilanga doesn't matter ukuthi igiga abasadlula kuzona ingakanani umuntu akafi uNkulunkulu engakasho uNkulunkulu sengenza icebo kubonakala enye indlela angaphila ngayo makuthi khona indlela angasizala ngayo ucabanga ukuthi ungayishare nathi sisize ingane yakwethu sila ukuzosiza abantu sale kahle. Is the Black Life TV